Ngikubingelela umbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sikulethela into ebeyifika ngaso-ke isikhathi ubaba-ke phansi lena-ke emsinga kwamajozi-ke ubaba-ke uButhelezi-ke ukhala ngokuthi-ke laba-ke abathi-ke akaxolise kuyena-ke laphana-ke ubaba-ke umhlongo-ke ongumdidiyeli-ke wamabutho akwaZulu uthi-ke yena ubaba-ke uButhelezi ayikho yona-ke into azoyixolisa kuyena-ke ubaba-ke umhlongo konke-ke lokhu ayikusho-ke wayekuqondile futhi-ke akajiki-ke kulokho kulaba-ke futhi-ke abathi-ke yonke inkulumo yakhe uhleli-ke eseka yena-ke uMax nakulokho-ke futhi cha akajiki-ke kukhona-ke lokho uhlale-ke emseka uMax njengoba-ke uMax-ke kuwukuthi-ke ukhuluma-ke izinto-ke ezingamaqiniso futhi-ke abantu-ke abangazidingi awezwile-ke nangu-ke yena-ke ubaba-ke uButhelezi ekhuluma yena-ke lapha-ke mathupha kuyona-ke le video mbukeli-ke engizokushiya nayo njengamanje. Siyabonga. Sanibonani, niyaphila yini? Nina-ke nithi angikhulume ngisekukhanyeni, ngiyathanda ukwenza into engiyithandayo ngempilo yami. Ake nimi ukungijaja, nifuna ukungishela ngentombazane. Ngimdala mina-ke babafana bami, ngimdala nje kabi. Lo 55 years enginawo usho ukuthi mina ngimdala. Lokhu nina nikucabangayo nenikhulumayo nina nithi abantu abadala bafunani kwi-media kodwa akukho la kwashawa khona umthetho othi abantu abadala eminyakeni engaka kumele bengabe bikho ku-media. Sikhuluma ngamadoda la angangami yiwo lawa aphoxwayo noma ukubonakala ephoxwa la ekuthenini ngangigqugquzela uMax. Ayikho mina inkulumo engake ngayifaka la eyayithi uMax unephutha noma uMax u-right, ngikaze ngikusho lokho. Nina nithi ngasola namanje ngisamsola, anomtshela ukuthi namanje uButhelezi usakusola wemhloko. Namanje ngisakuphinda lokho engakusho ukuthi amagama ashiwo umhlongo kwakungewona amagama kumele ashiwo umholi. Abantu akayethi abamabutho angaseGoli abheke umhlongo, abheke uMax, ayizombheka kanjani engenazo incwadi zokwenza lokho. La eNingizimu Afrika namanje ngisaphinda abantu abakwazi ukufuna umuntu bamthole bambophe amaphoyisa. Iy'nhlamvu ayethi ziyophela ukuthi wayethi ziyophela ebheke kuye noma ebheke kuMax, kodwa nje kwakuphuma iy'nhlamvu emlonyeni wakhe kwakungafanele ngoba wayekhuluma ngempilo yomuntu. Ngikhuluma ngomholi la cishe mhlawumbe kumbe yena uqobo lwakhe umhloko uyangizwa ukuthi ngithini futhi angimchwenzi umhlonishwa, kodwa yena njengomdidiyeli wamabutho akumelanga kube uyena uphehla impi. Manje nina-ke ngoba nginazi ukuthi nifunani enkulumeni eningayazi noma ningazi ukuthi nizothini, kuyanihlula ukuthi nithule. Mina ngiyanitshela onombono ohlukile kunowami unelungelo lokubeka, nami umbono wami owehlukile kunowakho nginelungelo lokubeka. Khulani ngokomqondo nangokwezimo. Namanje angisho ukuthi uMakhanyaka akukhulumayo uMax kuyiliphutha, angikakasho ukuthi uMakhanyaka akukhulumayo kuyiliphutha, futhi ngeke ngize ngiqale ngikubone kuyiliphutha namhlanje ukuthi lokhu kade kukhulunywa uMax uMakhanyaka, ngoba uMax kuyacaca ukuthi izinto akayikhulumayo khona la akayithatha khona. Ngibuka ukuphepha kokuthi ngoba sekukhomba ngokusobala ukuthi uMakhanya izinto akayikhulumayo kunendawo akayithatha kiyo. Uthi eqeda ukukhuluma kube kuvela abavela emva kwakhe bekhuluma bevumelana nezinto akayishoyo. Angiyitholanga-ke kumfowethu indaba ethi uvikeleke kangakanani yena, ngoba lezi ndaba mayesayikhulumela eSouth Africa impilo yakhe ey'phathele yena ngezandla zakhe kungekho abamgadela impilo yakhe, obvious. Ngoba kunabantu yena kabaphoyintayo aze angene emakhukhwini, angene nasebaleni eNdlunkulu, angene impela ebaleni aze akhulume ngomdlokombane osakhothamile, akhulume ngomakoti wakhe, akhulume ngabo bonke abantu. Leyo nto inika abanye uhlangothini oluthile ipressure engangokuthi iyezwakala, nami ngiyayizwa njengoba ngihleli. Ngiyayibukela-ke impilo yomunye umuntu njengoba ngike ngaveza ekuqaleni ukuthi ngangala ukuthi umhlongo akhulume ngempi ngoba kuzofa umuntu lapho. Nongakhuluma futhi kusasa athi umhlongo kumele afe, ngiyophinde futhi ngiyikhande inkulumo enjengalena ukuthi umhlongo uphilela umndeni wakhe ney'ngane zakhe neNingizimu Afrika yonke. Akungabi ney'tatimende ey'khomba ukuthi umuntu uzofa. Namanje ngisamile-ke lapha ekuthenini mina kwenziwe ubulungiswa, abantu abangenzi kahle kube ney'ndlela
ukulungisa lolo daba. Uma ungangikhumbula ngicabanga if I'm not mistaken ngo-2007 ngesikhathi se-xenophobia la ngikhona mina ngihola khona abantu la ngikhona nje kunama-foreigner kakhulu. Ngala mina ukuthi amahostela aseduze kwamangena athi azogwaza amashangane noma enzeni, ngathi mina uhulumeni ofaka abantu bangaphandle kulelizwe uyena futhi onolwazi lokuthi uzobakhipha kanjani. Thina abantu basemzansi asikwazi ukubakhipha ngoba siphethe imkhonto, sibathathele iy'moto zabo namabhodo wabo noxabishi labo nayo yonke into abanayo, sithi siyabaxosha eNingizimu Afrika bebe befakwe uhulumeni wakithi. Usungalandela-ke emlandweni wami ukuthi mina ngingubaba ongakwazi noma ngumholi ongakwazi ukukhipha igazi ngenxa yokuthi ngisebenzisa intukuthelo noma ngisebenzisa ukungabi bikho emthethweni ngenhloso yokuthi ngifuna ukuyijabulisa mina nokuthi ngidume ngobuqhawe. Ubuqhawe bami bungaduma kakhulu uma ngingavikela umphakathi waseNingizimu Afrika nawo wonke ama-African akhona la e-South Africa. Angazi ukuthi abangisolayo bathi mina ngenzeni, namanje futhi ngisaphinda ngiphakamise izandla kuwe Mfoka-Makhanya Max, ngithi mfowethu ngendlela engukhonze ngayo, uma kunganenkinga ekuvelelayo mfowethu, ngoba ngikwazi ukuthi njengoba lezi ndaba ey'diphu kangaka uqhubeka nazo zibonakala kamuva ukuthi khona abazisekile, ngabe uvikeleke kangakanani, kube kunolwazi bengizothula. Manje angazi ukuthi mfowethu uvikeleke kangakanani, uyabo. So ngibona kuyingozi kakhulu-ke lokho sekulokuqhubeka kwenzeka manje, ngoba ngibona ukuthi ekugcineni yiningi izinto engenzeka kuwe. So-ke ngiyanxusa namanje mfowethu ukuthi hhayi uhoxe mntakamkhulu kulezi zinto, ungenza i-statement, official statement, bese ekugcineni uthi ukuhoxa mfowethu. Uma ngingakubona uqhubeka kusho ukuthi mfowethu uzobe wazi ukuthi Makhanya mfowethu uvikelekile ngempela ekuthenini akukho kubo okungenzeka kuwe ngalezi nkulumo oy'khulumayo ey'diphu kangaka. Ngiyakunxusa ngane yakwethu, ngiyanxusa impela namanje ngisaphakamisa izandla ngithi hayi sekulukhulu kakhulu impela. Ngiyabona i-pledge yazwakala kwabanye abantu, kunabantu-ke abaphila ngalesiya sihlalo, kunabantu abaphila ngalesiya sihlalo, kunabantu abondla imindeni yabo ngoba kuhleli le nkosi ekhona manje uMisuzulu, nabo nje uqobo lwabo sebengakwazi ukwenza okungeyikho ngenhloso yokuthi bavikela lezi zinto abayizuzayo, abaziyo ukuthi ukuluzwa kwesihlalo mhlambe kungabafaka endlaleni bona. Zicabange zibe ningi izinto ezingenza inkosi ebusayo ngeke ikwenze lutho, ingumholi yona. Kodwa abantu abasondela abayothile kukhona abangakwenza kuwe. Singozi mfowethu le nkulumo nalezi zinto ey'lo zenzekele. Ngiyakunxusa nje mina mntakababa, angikusabisi futhi ngiyakunxusa. Ngakekho umuntu othe uzokubulala engimzwile, kodwa nje ngiyafisa ukuthi engathi ungawumuntu ophephayo kulezi zinto. Angibonge.